Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyakhuluma futhi ngezingane zesithembu. Lena ke eyosqueeze. Cabanga ukuthi ngibeke ngendlela yosqueeze ukuze izozwakala kahle lento before sigxeka criticize izinto eziningi. Izingane zesithembu ngithi siyazi ukuthi abantwana bababo umsiliko. So omunye walabantwana useneyingane nobaby mama bakhe bayingcenye yeshow. Kuvela ke ubaby mama onenkinga nomunye walabantwana okuwumpumelelo uSibindi. Osisi bakhe abaphawulile kulodaba because kunendlela yokuthi omunye uyabuza lo munye because bekuyena o-organize le vacation ubizo leceleni watshela uVuyo ukuthi okay mina nobhuti wakho asikho right. uVuyo kumpilo ubudlelane abanabo ukuthi uma wengane kaSibindi ubudlelane bakaMpilo noSibindi ukuthi uSibindi owumpumelelo ubhuti wakhe abufani ke guys lobudlelane angazi ukuthi nifuna ngichaze kanjani nani nabo bhuti abufani ngisho nawe uSikhiza wakho engakubiza eceleni ekutshele ngobhuti wakho ukuthi okay ubhuti wakho neindaba engake ngaka mina into engiyazi ukuthi uzoyibuza ukuthi ubhuti uyakushaya yini ngoba leyo angeke umsupport ubhuti wakho ke ngeke umsupport ubhuti wakho ehlukumeza ngokushaya leyo ukuthi ikhona indlela wakasabisa ngayo mhlawumbe wazama ukukulimaza ileyo nto leyo engibona ukuthi noma ngabe kuthiwa ubhuti wakho umthanda kangakanani akufanele umsupport ngoba uyingozi yilezo zinto ezibalekile mhlambe ke angazi ke noma ngibias kodwa leyo ukuthi ubhuti uyajora ubhuti wenze njani ungambuza ke uSikhiza wakho ukuthi ubona kuyisiphi isinqumo esingcono ngoba laba abathandanayo bungekho awazi ukuthi bakhuluma bephelele awazi futhi ukuthi uready yini ukuzwa ngawo ukuthi shiya phansi because omunye uzomtshela ukuthi shiya phansi ajike ezonde wena ebone sengathi kwavele kwasekuqaleni ubungamthandi lento yenza ngisho kubangani umngane wakho uyeza kwezokutshela ukuthi mngani iboyfriend yamenza 1 2 no 3 umeluleke umngane wakho ngeqiniso ngoba ubona ukuthi hayibo ingane kwane le egcineni ube yisitha mina ngitshela ukuthi khona abangani ubungani babo phelile ngenxa ye-boyfriend engekho right kule simo ke sampilo noVuyo uVuyo bebekela uMpilo ukuthi ke njengoba ngikhona kwenzakalani kodwa ke ngifikile also kunento engifuna ukuthi ngiyilungise bengeke impilo ehlale ngakhulumi nobhuti wakhe because ubudlelane bakhe nompumelelo kuhlukile kunobudlelane baVuyo musuke ithatha nge-fan base lento hawu cha nina guys ngiyahlula manje ngiyazi ukuthi nani ningena nabakulesimo esinjalo ukuthi afike ugirl mhlawumbe uthola ukuthi ukhuluma nawe ngoba niyalingana ubone ukuthi uzom-understand usale nawe uphakathi nendawo ungazi ukuthi uzothini le ndaba mhlawumbe ngisho futhi ungathi uyidlulisela kubantu abadala bazothi ayi akusiyo indaba zakho ungenaphi kwinto yabhuti wakho uzozama uku-approach ubhuti wakho nobhuti wakhe ethi phuma lapho into kanjena nje isala ngokuthi usisi yena ufisa ukwenza njani makune abuse ke yila usathatha indaba khona uyisaphe uyisa kubazali lapho ubhuti wakho uyamqhelanisa ngoba ubhuti wakho mayesilwane fanele enze njani ajeze fanele enze njani livule icala ukuze le behavior yakhe ingaqhubeki ngoba ngeke usupport ubhuti wakho ozohlukumeza abanye besifazane umfihle ngoba ewubhuti wakho kulena ke esibamba ngokwe-TV show indaba inokuthi umfana lo ubhizi abukele uyashintsha izethembiso ayikhulumayo naye akazazi ukuthi ufisani esingakwazi ukuthi ulandela iphupho ubaba wakhe ambekele lona noma uzama ukuyiprova kubaba wakhe angazi mhlawumbe uzama ukuyiprova because ukhulele ngaphansi kwesithembu ukukhula ngaphansi kwesithembu vele kuzoba nakho lokho ukuthi ingane ziyakhompyutha noma kungeke kube into esobala into efana neyenzeka kubazali noma bengeke beze be-admit i-competition ikhona nalento futhi yenzeka naseyinganeni asazi ke kulomfana ukuthi naye usetshaleke lokho ukuthi
ngoba umshado wasekhaya unje, umndeni wasekhaya unje, kufanele-ke ebonakale yena elandele ey'nyathelweni zababa. Asiyazi into ayenzayo. Yingakho ngithe ngicela onesintu lesi esikhulunywa usibindi asichazele. Hhayi ukuthi isintu hlampe yinto esabisayo okungakhulumeki ngayo, ejulile. Laba abanolwazi abaliletha phambili kusiza ukuthi omunye azi, because ziningi izinto ezenziwayo nje. Isibonelo esisobala, ikhona into isibaya lesi sey'nkomo, khona okuthiwa umuntu wesifazane akangeni esibayeni, kodwa abaningi uma ungababuza ukuthi yini ndaba, ngeke bekutshele isizathu because abaze betshelwe. Manje uma sesifaka izinto esibuza imibuzo kuyona, senzela ukuthi sithole impendulo. Ngiyaxolisa ngevoice yami embi edina abantu. Ngine-flu, i-weather ishintshile, yavela i-flu yabuya. Abanye-ke badinga ukuthi ngiyakhuluma. Ngiyaxolisa bakithi guys, ngiyaxolisa. Ningixolisele nakwabanye abasha, kodwa le platform iyona ndlela engikwazi ukuthi ngithole amasenti ngayo uma ngikhuluma. Yes, ukuthi ngikhulume siqhubeke sixoxe sonke. Abangikhokheli-ke uma ngizofaka ividiyo engayona eyami or i-TV show, bazongivalela ne-channel. Kodwa eyampilo msana ukuba bias. Umpilo futhi-ke mncane-ke ngisho kunoSibindi. Uma engathi ungena iy'ndaba zakhe engangena elithini. uSibindi uhlula abazali bethe kuye wakhulelisa, uyashada. Kuyimanje abazali babizwe kwi-meeting ngoba lo mthetho abawubekile uSibindi akawulandeli. Usenento yakhe, athi isintu or isiZulu yena asaziyo nobaba wakhe angasazi. Uma uSibindi ekhuluma nabazali bedideka, manje kodade wakhe olabo sisi bakhe bazokhuluma bona bethini, bazokhuluma bebe ne-solution. Hayi guys, mina angizwani-ke nokuba nephutha uma nikhuluma. Wena nje ngiyazi ukuthi nawe kuye wenze ubhuti wakho wawenza iy'nkinga, wathola usuthola nge-girlfriend yakhe ngosqueezer. Wasala uphakathi nendawo lapho udidekile, nawe uy'buza ukuthi hawu ubhuti wami uyazenzani izinto ey'nje ngempela. Le ndaba ngiyithini? Lo exoxayo ngimluleka ngithini? Ngoba nawe awazi ukuthi uthini. Nawe futhi hhayi waba isimo esinjalo, asazi mhlawumpe wagcina usukhuluma nosqueezer bakho wabatshela ukuthi hey, ngiyasha ngokuthini. Hawu, ningadlali ngami, ningadlali ngompilo. Mina ngifuna sixoxe nje kahle futhi sizwane. Bye.